Subscribe and follow. We are subscribe and follow. Sikwamukele uhlelo esikaBroadGold Studio. Njengamanje uyabona indlinkulu, bethu indlunkulu. Siswethu esimthanda kakhulu siSouth Africa. Sonke emhlabeni sizala ngabantu besifazane. Njengoba namhlanje ngiphathela umuntu wesifazane sikubingeleze. Sanibonani ngiyabingelela mina indlunkulu. Usiswethu osemncane niyambona unesmile, usithanda kakhulu, iSouth Africa uyithanda kakhulu. Ndlunkulu awuthi mthatha nabantu kancane ukuthi masikhuluma ngondlunkulu sikhuluma ngobani wakwabantu. Masuke nikhuluma ngondlunkulu nikhuluma ngoKhanyi ngwakambathi sibongo sami ekhaya kuseMandeni. Sisi siyakubona abantu bakuthanda kakhulu ngemidanso yakho eminingi ohlezi yenza ko Facebook, ko TikTok bakuthanda kakhulu. Siyabona uba nesimo esikuvelele esingesichaze ukuthi sime sikanjani. Sabona abantu abaningi bekweseka abanye bekugxeka. Ungathini ngalaba abakweseke kakhulu? Sibonile kuba nesimo esikwehlelayo. Abanye bakugxeka, abanye bakuseka kakhulu abantu besifazane abesilisa bakhona abakusekayo. Ungathini ngalabantu abakusekile kakhulu akwenza aqina asimele abhekene nazo. Ngingathi nje kulabo abangisekile ngidlule emzimeni ngiyabonga kakhulu isupport yenu iyona engenza ukuthi ngikwazi ukuma namhlanje njengoba ngimile nje kungenxa yenu ngiyabonga kakhulu futhi ngisazoqhubeka ngime akekho umuntu ozongibuyisela emuva ngiyaphambili. Siyakubona ukuthi ubuyile na social media uyaqhubeka usenzela izinto esivele sikuthandela zona. Uyaqhubeka uyazenza siyajabula njengamanje. Sesikothiwe isimo lesiyasemuva futhi kumele wazi ukuthi noma ikumbi noma inini izimo ziyenzeka okwathi ungayilindele wakuyilindele. Bona nje ungathi baba abantu bakhumbulayo abaye bakuqinisa kulesimo. Babangiqinisa? Yes, abaye bakuqinisa nje akade bekufonela mhlambe abasekhaya kanjalo abaye obakhumbulayo ukuthi ubani ube wangipha amazwi angithuthuzile amaza aqina. Okay, ngathanda ukubonga uma wami abalo mama lo ungiqinisile ngama umndeni wami wonke nje ungiqinisile ngakwazi ukuthi ngimelane nesimo ngibhekane nabantu bese kuba ke amaciko amaningi angifonelile angiqinisa nje kakhulu bese kuba usisindolo Nkosi yami wangiduduza nje wama nami njengoba ngilana ngifike ngenxa yakhe. So ngiyabonga kakhulu Nkosi imbusise ngiyamthanda uma wami lapha khona azi ukuthi nje ngiyamthanda umndeni wami wonke nawo wonke umuntu ongisekile ngidlule emzimeni ngiyamthanda ngiyabonga kakhulu support. Bonakele ukuthi yebo khona noma isimo sifika sibabhlungu kodwa kwelinye side futhi sisamisana nobuhle. Ungathini ngokukhula kwama account akho nje siwabone ukukhula kakhulu ngendlela eyisimanga. Angazi ukuthi ngathini kodwa nje ngasho ngithi yabo lo owenze lesenzo lesi ngathi unginikeza ama steps ukuthi ngigibele ngiye phezulu lapho engifuna ukuya khona ngifikile futhi lapho engifuna ukuya khona. Kwamsana nesibusiso lo ngoba sibonile abantu bekhula kakhulu befuna ukubona uba uNdlunkulu bathola njengoba encane eyithandela izinto ezinhle eyithandela ukujabula. Ungathi why wakhetha ukuyibiza ngoNdlunkulu? Angizwa? Why wakhetha ukuyibiza ngoNdlunkulu? Igama lami kahle kahle ngisaqala ukuba ku social media igama lami bekukhanya imthiya wonke umuntu bekazi. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi wonke umuntu ubela ukuthi Ndlunkulu ebuza ukuthi uhlobene yini noNdlunkulu. Ngagcina sengishintsha igama ngathi afana. Kwaze kwathiwa ke fana kakhulu noNdlunkulu ngashintsha igama ngoba senguNdlunkulu. And ngiyafisa shame ukuhlangana nawe sisiNdlunkulu ngimbone nami. Ungathini umuntu osifazane osazobhekana nesimo esifanayo noma esicishe sidasifane noma osakwabhekana naso ungamduduza uthini noma ungamkhuthaza uthini ukuthi aqine nje ame njengawe njengoba sikubona namhlanje uhappy. Engingakusho nje ukuthi uma ubhekene nesimo esifana nalesi kumele ukuthi ubhekane naso ngqo ungasabi umuntu. Ubhekane nje naso ungavumeli abantu bakuthena umoya ushone phansi. Ngesikhathi abantu bahlekisa ngawe wena thatha leyo nto uyenze ihlayo uyiphendule yenze ihlayo izodlula ayikho into engadluli. Awu amazwi amnandi aqhamuke wazinakeni. Namhlanje sila eBrisco sivakashele oNdono osaliwa ogqizile nosisi laphana
Lapho usisilo wesizwe. Ungathini ngalento enkangaka esibona la? Eholo umuntu wesifazane. Angizwanga? Ungathini ngalomcimbi esiwubona la oholo umuntu wesifazane, uDoni, uQizile, uSaliwa, uSiso intombi kaThibela. Umcimbi nje omuhle kakhulu lona. Nami ngikwazile ukuthi noma bekhona abantu obonayo ukuthi balokhu bebhizi bengivusela lento le kodwa ngiyaqina yabo ubhuti uNjabulo uqinisile uNjabulo langa ngilanje kungenxa yakhe uthena ngiyenze le interview le wathi ngiqinile. Awu sibonga ukusethemba kwakho sibonga ungavumeli abantu bekushonise phansi kodwa kunalokho kubuke phezulu safisa bonke abantu besifazana ngathi bengaba njengawe nje ungathi nje kubo bonke abantu base-South Africa ubacela nje ukuthi abanginiki uthando bonke abakusapotile nababuke kabi kodwa ababone positive abayibuke yonke into ibe-positive manje Angizwanga kahle. Ungathini nje ubonga uthando kibo bonke abantu base-South Africa abakulandelayo nabasazokulandela ubakhuthaza nje ukuthi izimo ziyafika emhlabeni kodwa futhi ziyadlula sibonile ngawe ube sibonele esihle kakhulu kubona wonke umuntu wesifazane omusha nomuntu nje osemncane omuntu ungathini nje ubabonga bonke ngothando abakupha lona. Anginawo amazwi amaningi kodwa angazi kodwa nje umuntu wesifazane engathi ungaqina uqine nje kakhulu ukwazi ukuthi ubhekane nezimo ezikanjena ifikela nombani ungangihleka wona namhlanje kusasa kuba wena ngisho ukuthi kanjani kodwa nje izinto ezikanjena ziyafika idlule hayi ukuthi ayikho imvuleni unyaka wonke. Sathobe kakhulu siyabonga kakhulu uqile sesiyazi abantu ngakhula nje ama-followers afike ko-1 million idlule phezulu siyathokoza kakhulu. Ngiyabonga.